Yebo, sayimini umfoka Masango Sibonelo ohlele wheelchair for 25 years ku 2024 njengoba ku 2024 ngoba ngalimala ngo-2000 futhi ngalimala ngo-1999 kuzoba umhla ka7 kuzoba umhla ka7 December kodwa kwabhalwa kuthiwa ngilimele ngomhla ka7 so ngina 25 ngo-24 akulula ukuhlala wheelchair kunzima. Asifundisaneni bafethu ukuthi isimo esinye sike senzeke khona izimo eziphoqayo ukuthi ngenxa yokulimala nangokugula ukwenze uhlale wheelchair yabo. Kungenzeka ukuthi ulimale kade uthi uyabhukuda lithama ubhukuda ufake uthi utshuze emanzini angazi ukuthi amanzi aphendula kanjani ikhanda ubonale usuntanta nje usuntanta yabo suyiquad lapho. Kwesinye isikhathi uthi ukuthi uyatshuza ushaye phansi ikhanda liphenduke lenze into eliyenzayo suyiquad lapho. Kwabanye irugby, American football yabo, even ayisoccer goalkeeper yabo. Abanye iTB, ube neTB spine yabo. Kwesinye isikhathi uyakwazi ukuthi uphinde uhambe, kwesinye isikhathi kuyenzeka futhi ungabusakwazi ukuhamba. Kuya ngokuthi ulithole nini usizo emva kokuthola usune-TB or uma usheshe walilungisa kuyenzeka amathuba amaningi ukuthi uphinde uhambe futhi, kanti futhi uyahlala. Mina ngiyayiphasisa ijim kakhulu. Kuyenzeka uwe emsebenzini ushayeke ndlela thizeni ekhanda ube quad. Baningi ke bashayeka emzimbeni, mhlawumbe ushawe ipallet kabuhlungu, mhlawumbe ushawe ibhokisi ispinal cord uhlale wheelchair. Kwesikhathi lapho uyaba complete, kwesikhathi ube incomplete. Abanye bayahlinzwa uthinteke imithambo, abanye baba namathumba, ube nethumba ku-spinal cord uhlale wheelchair. Abanye i-choke spine, umuntu umthuse achokeke ame kanjalo. Labo bantu ngizwa kuthiwa ayikho into yosuku uzohlinzwa, umzimba usukuthukile yabo. Ngingabala lokho, ingozi zezimoto yabo, ukudutshulwa, ukugwazwa. Akithi yabona umuntu uma ezogwaza nge-screwdriver akugwaze mhlawumbe la emhlane, lisame kugwaza afika akugwaze alithinte ithambo le-spinal cord, awusikhiphi i-screwdriver. Lithame esikhipha, ayithi i-screwdriver thama usikhipha sesonile ngaphakathi, sashiya i-rust, sesiyaphuma sashaya nokungcola, bese amamasela ayavala avalela ukungcola ngaphakathi kwe-screwdriver. Lokho kungcola lokho kuhambe kuyothinta ithambo, uthinte leli thambo kuthinte lenyama leyo, lo msipha lo phakathi nendawo wethambo le-spinal cord ungene ngaphakathi uthinte ama-nerves, sekonakele kuwena. Lezi zinto engikhuluma ngazo izinto engifike ngahlangana bezana nazo. Ngibona abantu, umuntu ade efikile 3 days, 3 days akasakwazi ukusuma embhedeni, indaba wagwazwa emhlane wathinteka yabo. So ukulimala kuba indlela eziningi eziqhamuka ngaleso sikhathi esiqhamuka ngaso. Into engisho ukuthi uyaphuma ekhaya, uyalala ekhaya, uyadlala ekhaya, wenza noma yini into. ODisemba laba ngiyabo saba uDisemba baningi abantu aba-end up ezibhedlela engozini nanoma ingane jahana ukulwa nani. So fanele si-avoid indaba zokulwa. Umuntu mayefuna ukugwaza baleka nomxolisi ngoba ngenzeka ukuthi akuhlalise wheelchair yabo. And enye into ebuhlungu efanele siyifundeni masabantu bafethu,
akulula ukuhlala wheelchair, kunzima. Ngobani? U-endapha urawunda la ndawonye. Ngobani? Sihlala ey'ndaweni ey'semakhaya, sihlala njengathi thina sihlala esikomplazi sethu. Uthola ukuthi indawo yakini endlini sihlala emarumini amancane kade engakhiwanga ukuthi fanele kube ye-wheelchair. Siyifuna izindlu government mhlawumbe angasho ukuthi uzosinika, kodwa mawuthi uyakhumbula nje iseleya ndawo nje kuphela engiyazi ukuthi yakhiwe ba-RDPs banikezwa abantu wasekuthiwa i-RDP ulayini ngamunye fanele ube nolayini womuntu okhubazekile. Sakujabulela lokho, but ezinye iy'ndawo abangazi abawayi bengayenzi kanjalo nakhona. Ngobani? Siyayidinga iy'ndawo ey'njengalezo ngenxa yesimo esuke sesihlangabezana naso. Bese kuba ukuthi ama-rehab asinawo thina abantu abamnyama. Mina i-rehab engaya kuyona kwakuyi-rehab yey'nhlanga engaya kuyona. Enye engizwe kuthiwa iyavulwa u-RAF, naye futhi ulwela abantu bakhe abalimala ey'ngozini zey'moto ukuthi bayosizwa khona, yabo. Ama-rehab amanye ayabiza ngobani kuma-private hospital, futhi nakhona kunzima, yabo. Bese kuba amaphilisi esiwasebenzisayo ayabiza amaphilisi esiwasebenzisayo. Amakhushini, ngobani? Amakhushini fanele asivikele iy'londa, yabo. Fanele sidle ukudla healthy. The more udla ukudla healthy, the more ujima, yabo. Leyo nto uthi iyahambisana. Fanele impilo yakho inakekele, uyivikele wena. Sizokuthathaphi lokho ngobani? Amathuba emisebenzi awekho. Hlezi kuthiwa amakhampani akabe nomuntu okhubazekile, at least oyedwa ngabe ngakufaka khona, at least usebenze lawo ama-hours lawo ukuze ukwazi nawe ukuthi ukwazi ukusurvive. Siyayidinga imisebenzi. Kube i-transport inzima yayo. Ngobani? Ama-taxi kube ngathi siyabaphazamisa abafowethu ekuseni, kanti nathi siphathi ifamily, sumndeni nathi, yabo. Okubuhlungu ematekisini ukhokha kabili, ngoba ukhokhela i-wheelchair, ukhokhele wena. What about mina umuntu engiyi-quadriplegic? Futhi fanele ngikhokhele abantu abawu-2 abazongigibelisa, bese ngikhokhela mina bese ngikhokhela i-wheelchair, yabo. Kwaqhamuka le nhlangano yama-transport ekuthiwa i-Uber. I-Uber sathi at least izosisiza. Ngobani? Sizokwazi ukuthi sigibele. Mina mhlawumbe sothi njengoba kade ngihamba nge-motorize, i-Uber bazoyihlakaza i-wheelchair yami, bayifake la, bayihlakaze, bayibuyisele, ingilinde. I-taxi ngeze ikwazi ukwenza lokho. Ngobani? Ijahe nabantu bajahe ukuya emsebenzini, bajahe ukuya la bejahe ukuya khona, yabo. I-transport ka-government, o-Go Durban, o-Rea Vaya, o-Sukuma, zihamba emalokishini. Thina la eSkomplazi ayihambi la eSkomplazi, and futhi-ke ayiphelele ukuthi zingacishe zisisize, yabo. So i-transport siyayidinga. Siyafisa ukuyosebenza, nakekela umndeni wakho. Siyafisa ukuba namathuba nakuhulumeni. Ngobani? Siyile ey'koleni abaningi, abanye abayanga. Siyadinga ukuba usomabhizinisi ngendlela ey'hlukahlukene zobhizinisi, kodwa i-transport iyona into ezosenza ukuthi sisuke emakhaya siye lapho sifuna ukuya khona, yabo. Siyafisa, ngoba mina ngila i-KZN, siyafisa umkhandlu wethu ukwandisa amabhasi. Kade ku-Go Durban ngamabhasi ayelo, at least ungawenzi-ke abe iy'printer lama 24 seater. Ngobani? Mhlampe sesibukela ukuthi uma kuthiwa siyolandwa mhlampe la kwi-area engikuyona, mhlampe sisemlazi, yazi ukuthi emlazi umkhulu, kodwa abantu abangaka kwi-section engaka
bangangena ebhasini engaka. Abantu yabo mayisani kusuka ibhasi enkulu yolanda umuntu oyedwa. Buzwe uyi-quadriplegia uyatransfer akwazi ukutransfer okay wenzele i-quantum noma lokhuzana ama H1 landwe wena. Okay, uyi-paraplegia yes unezwe imoto ezincane yabo. Izinto ezikwazi sisheshe zenze impilo yabo yenzeke. Bese kuba ukuthi even nalapho abathi uma bezenza lezo zinto ba-involve abantu with-disability ngoba sine-understanding engcono kunabo. Ungalinge uthi wena uyazi umuntu okhubazekile ungakhubazekile ngoba wazi yabo. Amaphutha amaningi ayenzeka. Sothi kunama-event endaweni ethile akulandwa abantu abakhubazekile, sothi abalandwa bonke. Ngani? Lo muntu lo okuyena o-organize akazi lutho ngomuntu okhubazekile ukuthi okay kuze sifomeni lento asifomeni kanje. Umuntu ayenze njengokuthi uzomntana fanele ungene ebhasini uhambe. Mhlawumbe uno-15 minutes uno-10 minutes ofatha ufaka. Mhlawumbe uno-5 minutes ofatha ufaka. Akona 1 minute kulukudu njengomuntu weteksi phuma uhambe. Yabo. Ey'ndaweni lezi zakhiwe uthothi zakhiwe ukuthi kuzoba no-Go Durban la kuzoba nani no-Riavala nobani oSukuma. Kodwa emgaqweni along ama-building kunamaginqi awukwazi ukuhamba lapho yabo. So i-transport iy'nkinga ey'ningi ngoba iy'ngane phela i-disability ikhona nasey'nganeni lezi ey'khubazekile nabantu abadala abakhubazekile abafuna ukuyosebenza, abafuna ukuya kuma-workshop okusebenza, abafuna ukuyofunda, abafuna uyokwenza izinto ey'ningi. Njengoba ngisho ukuthi sesikhona uhulumeni fanele ayinakeke. Yabona kuye kuthiwa abantu abakhubazekile abantu akubona ukuthi siphila nokukhubazeka, asiphili nokukhubazeka, sikhubazekile. Abantu abane-disability, abantu abakhubazekile nokuthi abantu abaphila nokukhubazeka, asiphili nokukhubazeka ngoba akukho la eceleni. Sikhubazekile sinje. Kuthiwe ihlanganiswe nezalukwazi, ihlanganiswe ney'ngane. Kodwa when it comes ukuthi fanele kwenzeke izinto sesishiwe kanjalo. Uyabona kunezinto eziningi esithi masithi siyayibuka siyibona ukuthi sibekwe eceleni kuyo yonke indlela eziningi. Safisa lezi zinto sesixoxeni kahle. Bafethu siyakhumbuzana lana impilo ye-disability ukuthi mabe ulimala zazi ukuthi into ezohlangabezana nazo. Fanele uzamukele, fanele uzazi, ungayibalekeli. Yabo, mina ngiyavuka umzimba sewazi wajwayela. Exercise lana. Yabo, phuma ilanga bese ngoba ilanga ngiyaxabana nelanga. Bese ngiyayeka ke sengiyaqhamuka ngiyokwenza ezinye izinto or ngiyahamba. Yabo. Kuningi futhi sikhulume nge-life ke manje ukuthi life isiphila kanjani. Ngobani? Into engenze ngicabanga lama video ilonda. Asubscribeeni, silikeni, sicommenteni, sishareni. Sibone lento izosithatha isibeke kuphi. Mhlambe khona bazosizakala. Ungathi wena ubona kungasizakali, ungalimele bese uyithatha kancane ngoba kwawena ikusasa awulazi. Sibonge.